Ubani igama kahle? Usipho kwaDlamini. Sipho kaDlamini. Nango Sipho kaDlamini. Ngiyakombela. Ngiyacela kimi. Uzohlola bafuna ukwazi impilo yakhe. Hey, Nkosiyami. Ngiyakhuleka bomkhulu bokho, ngiyakhuleka namhlanje ekhaya komama kongcobo komakhulu bofuza fulela. Ngiyakhuleka komthuni. Uma namhlanje isikhanyisela ngiyakhuleka kokhumala uNtombazane baba. Nabakithi abahlangana baphakama namhlanje. Nango Sipho kaDlamini uzohlola. Ukwazi impilo yakhe. Yebo, khehla. Labe ekhaya bangake bo4. Yebo khetla kunjalo. Ingane zakho zimbili. Yeah. Ikhona into emangabi namanje yazi ngabe uma sikhuluma ngempilo yento umuntu suke sikhuluma ngento ejulile masikhuluma ngokuphamisa umuntu entweni akayenzayo ukuthi umuntu engaphila kanjani. Kuyenza zibe mbili ezinhle. Kube khona uphondo, sibe khona isigubhu. Zimbi ngoba zimbili zenza imisebenzi engafani. Lukhona uphondo lokubulala, lukhona uphondo lokuphila. Ngelele manje ngeke lokho siqhubele bagubule manje umhlaba, abantu abaqhubekile. Iyakwazi namhlanje mfethu. Manje sekule ndawo kunethababa wathi ngifike sikhulume nabantu. Yonke ebalekile mfethu, siba ngokugezwa. Ngoba abazi abantu ukuthi kunesigezwa esithinto manje. So engigezwe onyaka imali ayizokhuphuka. Ugeza umuntu nje imali igeza. Ngokona ngo-5,000 sokugeza manje. So abantu abadingayo ukuthi bazovela. Benza ukuthi babhalise njengomsombuluko abantu emanzini. Kwezinye izinto senziwe mina abantu okuningi okubalulekile ukuthi umuntu asiphume phansi. Unyaka uma uqala umuntu azazi ukuthi yena yini angayithola imlekelele. So namhlanje sikhuluma ngale nto ethinta uphondo, sikhuluma ngesigubhu okuyizinto vele ezibalulekile uma kuthinta uphondo. Lukhona uphondo ongathatha kube ukuthi uzovikela kubathakathi uphinde libulale. Kube khona uphondo ongavele enhlahla zonke imali kube ukuthi wena uma umuntu mhlawumbe uphilisa abantu kunebhizinisi kube ukuthi alimbi liyahamba liya phambili. Uma usiza abantu kube ukuthi umuntu uma mgabe ngophondo lo impilo yakhe kuyavuleka izinto. Mangabe isigubhu lesi isigubhu ezingaka kuyenza sikwenze kube isigubhu sokulwa nezitha noma sivika inhlahla kuwena la uvaleke khona kube inhlahla ehlangane nedosi lakho. So abantu abasikwele njengamanje ngoba into ebalulekile kimi engeke ngithi abantu balulekile ukuphila kwabantu ukuthi umuntu aphile ayithole impilo ezomthatha imlekele abafuna ukuya ngoba abantu abaningi namhlanje ngithola abantu abayiphambili ngoba abantu abafuna ukubona into zabo. So ngithe mina kubalulekile ukuthi baqale lo nyaka kube ukuthi wena izinto obuyibamba enhliziyweni konyaka odlule uyayibeka uyayishiya ulanda impilo ezokuthatha ikize phambili. Into ebalulekile ukuthi lo msebenzi owenzayo umsebenzi awami ukuthi uyazi ukuthi wena into oyenzile njengobandaleka ibhizinisi eliya phambili ngaphandle kokuthi ilekelele. So kudinga ukuthi ke wena sokume phansi ufuna ezokulekelela ibhizinisi lakho ikuthathe kubeke phambili. Njengoba libona uphondo abantu uphondo uma ululandile ekhaya lu-7,400 ozokwenzela lulwe luphinde livule zifuleke into zakho. So iyakhulukazi kubantu ngithe mina kuningi okuyizinto engingakwazi ukuyikhuluma nefonini odinga ukuthi umuntu akasukume phansi eze la ekhaya ahlale nathi simchazele ukuthi into akayifunayo yini ibhibhu noma ingamsiza. So engisho ukuthi-ke njengoba segoli eJohannesburg eGBC abantu abasondele uma uthe number 21 uDick Road izothatha ikubeke ekhaya. Uma useNatali ekhaya ngiyafuna khona sifike sisebenze. Sengisho ukuthi abantu bonke abasukume phakathi ngithe kubalulekile kakhulu abantu abasha umuntu asukumele impilo yakhe azokwazi ukuthi mina yini engiyifunayo noma mina ngalekeleka kanjani ukuze impilo yami iye phambili uzoyibona umuntu imali ukuthi ngoba ngelilanga umuntu othi mangabe ethola imali yo-5,000 ayithatha ayoyiphuza umuntu aselebrethe kodwa ngoba ngokwazi sazi ukuthi umuntu uselebretha uma sewukhona la aphase khona noma ikhonto ayithole noma wayezulu noma wayenza empilweni yaphumelela. So ngithe abantu abasha kuba ukuthi baselebrethe bengakenzi lutho. Kubalulekile ukuthi isumele impilo yakho ithi uma ngabe usukwenzile okwenza bese uyaselebretha uyaphuza uyadakwa kodwa usudakwa nje sekhona umuntu osithile noma usibona ukuthi wenzeni empilweni. Amagama ami phela abantu bayabamba abantu ukuthi kuba uselebrethe not ungakenzi lutho. Celebrate ngoba sekhonto osiyenzile uyaphumelela. Ngiyathanda mhlale kahle.